Audio Jungle. Audio Jungle. Ngibingelele wengane zakwethu ngiphinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkezi. Mina igama lami ngumfeza ngintuthu ngakhumalo bathi la sibona amagumede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela senze ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike, kanjalo futhi-ke nokushare kuyikhono okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu leya ngokushubha udaba laba culi bamaskandi mayelana ne-team kaMaskandi FC. Kuzokhumbuleka ukuthi sekuqhulwa amahlazo kanjalo nemfihlo ezenzeka ngalolu suku-ke kudlalwa lapha neqembu labaculi bakaMaskandi. Sesikhulumile kakhulu ngalolu daba, kodwa-ke mawukuthi mhlawumbe uyawasala emuva ukulandela amavidiyo lapha ngike ngawafaka osukwini la izolo. Indlamlenze nayo ithembisile namhlanje ngo-6 ntambama laphana-ke kunenkulumo ekumele ayidlulise ekhasini lakhe. So wonke umuntu kumele avive. Ngithe uma ngabe ngibuka ama-comment ngibona abantu abaningi bayamisa lolu daba ukuthi uKhuzani negama lakhe like lavela mayelana-ke uma ngabe ulandela lolu daba-ke kusho naye kukhona afuna ukugonyuluka-ke naye laphana indlamlenze. Kodwa-ke asazi, ake silinde u-6 ntambama sibone ukuthi-ke ikuphi azokusho lapha nomcula Maskandi uKhuzani umfoka Mpungoswana. Mhlawumbe bangabe ubheke kuphi azokusho lapha uKhuzani. Hlala comment section ke ngizwe lwakho ngalolu daba. Mina ngilasponsor ngiphuma nje la, kodwa ngiyithembisa ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandela ku video elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle libe nosuku lomnandi. Ngithanda kakhulu.